Bese sizoba nesihloko esithi umuntu oshisa impepho. Hey bafowethu, umuntu oshisa impepho. Ngike ngifisa ukwazi ukuthi ngobe bakhulumela empepheni uyafika uzoyishisa impepho kodwa izinto zabazilungi kanti uthini? Inkinga ekhona abantu abadala bayinkinga ngoba abayithathi kakhulu into ekhishwa umuntu ngomlomo, ngoba umlomo nolimi lomuntu liyakhohlisa kodwa inhliziyo nonembeza wakhe umuntu awukhohlisi. Abantu abadala bavamile ukubuka okuphuma ngomlomo okanye bavamile ukulalela amazwi esiwaphimisa ngomlomo. Ufike emsamo uzothi ngizokwenza umhlabela inkomo kanti inhliziyo ngaphakathi ithi mina ngifuna ukuthenga imoto. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amafasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yesintu wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sazimbiza ngonduna kanjaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlebulela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yabhula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembe leqamanya amalembe ngokukhalipha useshaka kashaka ngemazi ngesaba ukuthi ushaka kuyinkosi yasemashobeni. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanje umushana wakofuze fulele omashiya amahle sengathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa kanti insizwa zingibiza ngenqawe eshunqulwazi ezinye inqawe eshumi intuthu umjabulele umamatheka komkakhe ngoba njalo umamatheka ukuthi faca. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la khamba kufinyele khona lomfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umushaka kule channel ngiyacela ukuthi usubscribe wenzele ukuthi yonke imfanekiso eqoshiwe siyifakayo ukwazi ukuthi uyithole kule channel. Sifundisana isintu, siyalelana indlela yesintu ekade ihamba okhokho bethu. Yingakho ke namuhla ngikuphathele ngizokwethulela indlela yesintu ekuyincwadi yethu entsha ekade ngangikhuluma ngayo ukuthi indlela yesintu iyeza, indlela yesintu iyeza. Isize yaphuma ke bafowethu nodadewethu isiyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useThekwini usuyayithola. eMgungundlovu izongena kusasa njengoba kulwesithathu eMgungundlovu. Abasemgungundlovu bazoyithola lapha kwa Adams oku Church Street. La eThekwini uyithola lapha ku West Street kwa Adams. Uma kukuthi ukude nale ndawo uphesheya kwezilwandle noma ngabe kuphi la ukhona kodwa uyidinga lencwadi le indlela yesintu, ushayela zona inombolo lezo lokuzibona zivela la escreenini sakho ukuze sikwazi ukuthi senze inhlelo zokuthi sikuthumelele zona. Zonke ke incwadi zethu bafowethu uyazithola kwa Adams, uyazithola futhi nakuthina uma uzidinga siyakwazi ukuthi sikuthumelele. Mangikukhumbuza ikhona incwadi ethu yokuqala enohlonze kakhulu esihloko sithi sithini isintu, kulandele amava ahlabahlosile. Zombili lezo ncwadi zifundisa isintu. Bese kuzoba khona incwadi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe. Leyo ncwadi nayo inemfundiso zesintu ikakhulu kubantu abasha. Ngeke ngibagqugquzeleke abantu ababazali ukuthi bayithole leyo ncwadi esihloko sithi uyokhula uzukhokhobe bayinikeze izingane zabo. Nabo njenganabazali futhi bakwazi ukuthi bazifundele yona ukuze bakwazi ukubona ukuthi ngezikhathi zasendulo umntwana wayekhuliswa kanjani ngokwesintu. Uzokhumbula ukuthi ukukhulisa umntwana akukona ukumphakela ukumaya amaye kodwa kubalekile ukuthi umkhulise nangamazwi ayohlala ngaso sonke isikhathi enkeneneze endlebeni zakhe noma ngabe yikuphi la esuke ehambele khona. Bese kuzoba khona ke lencwadi le ekuyincwadi yethu entsha esihloko sithi indlela yesintu. Ngizokubeka ke lokubafowethu indlela yesintu masiyibhala siyibhale ngokukhulu ukujula nezihloko futhi esizibhalile zijulile kakhulu.
nayo saphinde futhi sayenza yaba seqophelelweni nje eliphezulu. Sayenza yaba sezingeni lokuthi umuntu meyithengile ingasheshi iguge. Intengo yayo kuyabiza bafowethu, ingabona ethusa manifika ezitolo noma nifika emphelandaba. Ingaboli ngisho nethuse iseqophelweni eliphezulu nolwazi oluphakathi, izinto ochuchiswa ngazo. Izinto ezibalekile kakhulu. Izinto ezibalekile kakhulu ozobona nawe ukuthi intengo yayo iphansi kakhulu. Hayi kancane, iphansi kakhulu. Ngizothanda ukuthi mhlambe ngikuhlephulele embukelo wempunga yesintu TV kwezinye zezihloko ukuze ungayithengi ngolube isesakeni. Ngizokufundela izihloko la esibhale ngazo ukuze ubone nawe ukuthi le ncwadi ngempela ingifanele mina. Sengisho wena umbukelo wempunga yesintu ubone ukuthi abantu abakho ibafanele, isizukulwane sakho isifanele. Mawufika lapha kokuqukethwe kukhona ke lapha ke ingxenye lapha eseqaleni nje. Kuloko okuqukethwe ke bafowethu sibhale lapha ezinohlonze, ila sibhale khona izinkulumo ezimfishane kodwa ezishaya khona. Hey le ncwadi le sibhale izinkulumo ezimfishane kodwa ezishaya khona, sithe ezinohlonze. Bese kuba isandulelo sayo la siyandulela khona okuwukuthi inhloso nqangi yokuyiloba lencwadi bekuyini. Yini bekade siyihlosile. Bese emva kwaloko sizoba nesihloko esithi inqikithi yomsamo. Inqikithi yomsamo. Yebo umsamo siyeza uchazwa. Kodwa ke la sibhale ngenqikithi yomsamo. Bese sizoba nesihloko esithi ukusetshenziswa kwenyongo uma kwenziwe umsebenzi. Yabona ke lesihloko sibaluleke kakhulu ukubona bonke abantu. Uzokhumbula ukuthi kunomuntu ongazi ukuthi inyongo uma kade kuhlatshiwe isifakiwe enkomishini uma kuyinkomishi yafakwa kuleyo nto efakwa kuyona ukuthi ngenkathi ke manje sizosetshenziswa kuthiwa yenziwani. Uma wenzela ingane yakhe imbeleko, uma sekufika isigaba sokuthi isebenzisa inyongo, mangathi umuntu uyakubuza ukuthi ukwenzani lokho ngathini, uzokuthola la kule ncwadi nanokuthi kwenziwa kanjani lokho nenhloso ukuthi yini ukusetshenziswa kwenyongo uma kwenziwa umsebenzi. Indlela yokuphothula umsebenzi. Abantu abaningi imisebenzi bayayenza. Uthola ukuthi umsebenzi umuntu kade ehlabile ngesonto eliphelile. Uma kade ehlabile ngesonto eliphelile usiyahamba uyakohlola kuthiwa kufanele wenzele ugogo wakho nomkhulu wakhe isithebe. Athi umuntu bengisenzile nje ngesonto eliphelile. Kanti umsebenzi wakho wawudeja. Umsebenzi uyaphothulwa. Ayikho into enesiqalo engenaso isiphetho. Mafuna ukwazi lokho ukuthi indlela yokuphothula umsebenzi yipi, uyayidinga indlela yesintu. Bese sibuyelana sizoba nesihloko esithi inkaba nesisekelo somuntu. Baningi abantu othola ukuthi umuntu into zakhe aziphambili kodwa ushawa isisekelo. Akasiqondi isisekelo sakhe. Kubuye kuzoba khona ukubaleka kwenhlambuluko. Yabona imizi eminingi bafowethu kuminyene ubendle. Imizi eminingi kuxabene ubendle emizini eminingi. La ke bafowethu sikuvezile ukuthi inhlambuluko izinto ezimbili. Iwukufa, iwukuphila. Sase sichaza ukuthi iwukufa makunjani, iwukuphila makunjani. Inhlambuluko. Imizi eminingi iphelile ngenxa yokuhluleka ukwenza inhlambuluko ngeqiniso. Bese sibuye sizoba nesihloko esithi ukuhlala ukhulele emzini womuntu. Ihlala. Kunabantu abaningi othola ukuthi bakhulele emzini yabantu. Khule hlala umuntu. Akufunde kabanzi la uzwe ukuthi uma ukuthi uhlala emzini womuntu yini elindelekile kuwena ngokwesintu. Ubuwazi ukuthi ithongo la komunye umuzi lingakwazi ukuthi likubhedisele izinto zakho. Ubuwazi ukuthi ithongo la komunye umuzi lingakwazi ukuthi likukhanyisele izinto zakho. Awufunde la indlela yesintu sizwe okuthi kuthiwani kuyona indlela yesintu.
umlanjwana ohlala kubo kayise. Kunabantu abaningi uthola ukuthi umuntu uyazisa esibongweni sakubo. Uthola ukuthi uyababona abantu bakubo kayise ukuthi bayinkanku edla amacimbi okwandulelisa. Kodwa bakomalume bakhe babantu abadla imbuya ngothi. Abene sethatha isinqumo sokuthi alandele labantu abanebhodo elicosayo abayinkanku edla amacimbi okwandulelisa. Nawe funda la uzo ukuthi kuthiwani ngawe. Bese kuzoba khona isihloko esizothi ukuzalwa nokuzaleka komuntu. Avijulile indaba okuzalwa nokuzaleka komuntu. Ijule kakhulu. Singayikhuluma thina ngokwethu khona enye insizwa yakuyafika lemiphelandaba mayifika izothatha umhlahlandlela ngoba umsebenzi wethu thina njenganempunga yesintu kunginika umhlahlandlela. Amakhehla ala imphelandaba seyayitshela lensizwa wathi insizwa yakithi wena into zakho zikomalume bakho. Kodwa ungalingi ulishiyekini. Idlensizwa kanjani ngoba umfowethu lo ngiyalelela ukuthi ngize la uthi wena wathi akasuke kuba buyele komalume bakhe. Izinto zonke azenze khona komalume bakhe. Nangempela izinto zakhe zihamba kahle. Manje mina wangikhulumela okuhlukile kunokwakhe ekubeni indlela esisaleke ngayifana. Ngathi mina amakhehla amakhulu athi ungalingi ulishiyekini xamalaza into zakho zizolunga. Ngempela into zakhe zalunga. Ingoba yena wengaqondi injula yokuzalwa nokuzaleka komuntu. Kodwa la silobile sachaza ukuthi ukuzalwa nokuzaleka komuntu kunemfihlakalo ethile. Ukuzalwa nokuzaleka komuntu kunemfihlakalo ethile engale kwelamathongo. Kodwa akasugeqa amagula sungena sigxile ngoba ngiyazi umbukelo wempunga yesintu awufuni ngiyichaze lento ufuna ukuzifundela wena. Unethezekile mhlawumbe uzilalele embhedeni ushile kusile. Manje angifuni ukuqina ngiyichaze le nto. Bese sizoba nesihloko esithi umuntu oshisa impepho. Hey bafowethu. Umuntu oshisa impepho. Ngiyengifisa ukwazi ukuthi ngobe bakhulumela empepheni. Uyafika uzoyishisa impepho. Kodwa izinto zabazilungi kanti uthini? Inkinga ekhona abantu abadala bayinkinga ngoba abayithathi kakhulu into ekhishwa umuntu ngomlomo. Ngoba umlomo nolimi lomuntu liyakhohlisa. Kodwa inhliziyo nonembeza wakhe umuntu awukhohlisi. Abantu abadala bavamile ukubuka okuphuma ngomlomo okanye bavamile ukulalela amazwi esiwaphimisa ngomlomo. Ufike emsamo uzothi ngizobuya ngizomhlabela inkomo kanti inhliziyo ngaphakathi ithi mina ngifuna ukuthenga imoto. Abantu abadala bathatha lento esekujuleni kwenhliziyo yakho. Umuntu oshisa impepho bafowethu ngiyafisa nizifundele nina la. Angifuni mina ukuchaza kakhulu ngomuntu oshisa impepho. Angifuni ukuchaza kakhulu kodwa uyazi nawe uyabashisela impepho. Kodwa manje into zabazilungi ukuzibuza ukuthi indaba zingalungi. Yini osukuyicabanga ngaphakathi enhlizweni yakho ngenkathi ubashisela? Kungabe lento osukuyiphimisa yiyo le ngaphakathi enhlizweni yakho? Asihlabele phambili. Bese kuzoba khona isihloko la esindaba enkulu ukuphahla. Abantu abaningi bebelobe ngihlupha impunga yesintu ukuphahlwa kanjani. Ngiyimpunga yesintu ngithi mina anginayo indlela engizokutshela yona ukuthi iphahla kanje. Angikwazi mina ukuthi uzothi ungifonela ubuze ukuthi impunga yesintu ngiphahla kanjani bese ngiyachaza ngithi uphahla kanje nakanje mhlawumbe abanye abantu bayakwazi bona ukukuchaza lokho ukuthi mawuphahla uphahla kanjani. Umuntu nje mekufonela athi ngifuna ukuphahla njengamanje ngingaphahla kanjani mina ngikwazi ukuphendula umbuzo onjalo uyangihlula ngoba umibhalo impunga yesintu la ichaza ngokuphahla. Ukuphahla kuya ngumuntu nenkinga yakhe okanye nesizathu afuna ukuphahla ngaphansi kwaso. Ukuthi uzophahla uzophahlela ini? Kungani uthatha isinqumo sokuthi phahla? Manje nake la ke kwindlela yesintu sikuchazelile ukuthi uma uzophahla ayikho indlela thina
esisebenzisayo eyodwa ukuthi uphahla kanje zonke izinto ziphahlela kanjalo kuya ngokuthi inkinga obhekene nayo noma isimo ongaphansi kwaso odinga ukusiphahlela isimo sini leso. Uzokhumbula ukuthi kukhona namakhandlela asetshenziswa uma kuphahlwa nawo anencazelo ezahlukene. Manje nakona uma uzosibuza umbuzo ukuthi ngiphahla kanjani, uzothola ukuthi wena ufuna ukuphahla mhlambe njengoba uphahla ufuna ukuceba zonke izitha zakho, bese umuntu avela athi thatha ikhandlela elimhlophe, likhona ikhandlela elibovu eliqondene nezitha. Usuyakubona ukuphahla ukuthi ngempela kuyahluka ukuthi isimo ophahla ngaphansi kwaso isimo esinjani. Bengithi angikwenzele nje isibonelo lapho. Kukhona umuntu othola ukuthi uzophahla ufuna ukucela ethongweni. Kube khona umuntu othola ukuthi uzophahla ngenhloso yokuthi kunezinto ezingacaci afisa ukuthola izimpendulo. Lo muntu loyo ngeke simphahlise ngendlela eyodwa nomuntu ofuna ukubuza nomuntu ofuna ukucela ngeke. Kodwa ke angingageqa amagula ngoba vele uthe uzoyithenga mbukelo impunga yesintu lencwadi. La ekuphahleni siphinde sachaza futhi okuwukuthi uma uzaleke kanje udinga ukuthi wena uphahle kanje. Saphinde futhi sakubuka uma uzalelwe emgcagcweni abazali bakho becacile beyindoda nomfazi. Sichazile ukuthi iziphi izibongo ongazithinta uma ufuna ukuphahla ngasiphi isizathu. Uma futhi umlanjwana iziphi izibongo ekufanele ukuthi izithinte. Uma kuwukuthi abazali bakho awubazi nakhona futhi sikuchazelele ukuthi iphahla kanjani. Ukuba nabantu abadala. Abantu abaningi ibadidile leyo nto yokuba nabantu abadala. Umuntu makwathola okanye weza ukuthi unabantu abadala sekulula ukuthi manje avele emukele nje ukuthi umuntu umethi wozothwasa ahambe naye ngempela ayekuthwasa. Emva kwaloko usedayisa uswidi, udayisa amafuruthi, akasasebenza kanasi isigodlo. Bese kuba unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini ukuthi lo muntu bengafanele ngempela ahamba ayothwasa. Lana sikuchazile ukuba nabantu abadala ukuthi kusho thina ukuba nabantu abadala. Kuyini lokho makuthiwa unabantu abadala ngoba iningi labantu lizithola lidla amagobongo kungafanele lidla amagobongo ngoba lezo kwathiwa wena unabantu abadala. Yindaba akaqondi ukuthi makuthiwa unabantu abadala kusho ukuthini. Kona ke mawunabo abantu abadala lokho kusho ukuthini. Kodwa ngoba indlela yesintu ikhona uzokuqonda lokho ukuthi kusho ukuthini makuthiwa unabantu abadala. Naye indaba enkulu esibhale ngayo bayongixolela bonke abantu abalekelela abantu ekwenzeni umsebenzi lo ukwembula ingubo. Ngesikhathi sendulo bafowethu wawuthi mozokwembula ingubo kwakusebenza ulwazi olukhona lokuyembula ingubo. Kwakusebenza ulwazi nje ngesizathu ukuthi abantu ababephila ngesikhathi sendulo ulwazi babenalo. Kwangahanjwa kobiza inyanga enkulu ifike izosilekelela. Buka ngenkathi uhamba uyobiza inyanga enkulu okanye uyobiza umthandazo othile ukuthi akazokwembula ingubo. Yini afika yenze ngaphandle kokunika ulwazi? Uma efika khona yini afika yenze ngaphandle kokuchazela? Yindaba emqondweni wakho kube sengathi mawufuna ukwembula ingubo noma ufuna ukwenza umsebenzi othile kufanele ukuthi ubize umelaphi othile azoba khona. Isithi sizathu esenza ukuthi abe khona. Umbiza ngoba ulwazi lokwenza leyo nto awunalo. Ingakho ke impunga yesintu ithe ayibe nendlela yesintu ezoyinikeza isizwe sikaphunga nomageba ngenhloso yokuthi isizukulwane sethu sokwazi ukukhula sabantu abanolwazi abangeke badlale abantu ababelaphi bendabuko ababenzisa izinto ezingekho ngesizathu sokuthi bafuna ukuzuza imali. Akuzwakalike kahle lokho engikushoyo kubhlungu futhi kodwa kuyiqiniso. Kunabantu abaningi uthola ukuthi basiza abantu mabesho kodwa badlala ngabantu. Lento yokwembula ingubo ayikho into ewumgomo ukuthi biza umuntu azokulekelela. Into esuka ifunakala ulwazi. Ungabuza ngisho umkhulu wakho mawuthanda. Ayikho into abantu abadala endulo ababethi mabenza babiza umuntu
ukuhamba ezila azohlala phansi akutshele kini emva lokuhambe nenkomo hayi lokho kwenzeka ukuthi ulwazi lokuyenza leyo nto awunalo. Uma unolwazi into uyakwazi ukuyenza. Mina ngifonele umuntu athi impunga yesintu ngifisa ukuzokwenza umsebenzi othile owangiyalela wona ukuthi angikwenze ngicela ufike bese ngiyambuza ngithi ngizokwenzani yini ungathi angikukhumbuze la usukhohle khona ungathi uzokwenza imbeleko uzokwenza isithebe kini usubiza mina ye unemali bo ngoba mina kuzofanele ngishiye manje umkami ngishiye ingane zami ngizokubiza imali ke ngoba phela angisezukwazi ukuthi ngidlale nezingane zami ngihlale kamnandi ngijabule. Uma unolwazi usukunako konke ulwazi bafowethu luyikona konke ingakho mina njenganempunga yesintu zonke lezi zinto ngizithatha ngizishicilele phansi ukuze bonke abantu bakwazi ukuzifundela bona bazenzele izinto zemisamo yasemakubo bangenzelwa abantu ngoba nalabantu abazenzayo izinto kwesinye isikhathi kuyenzeka kubiza umuntu uthi akazokusiza sekuyena manje oqojeme lapha emsamo wakini uyena manje uguqile manje lapha emsamo wakini sekuyena manje owengamele kungafanele ngabe uyengamela ngoba abaningi phela isinto abasazi ufika yena manje akushisela impepho yena ukushisela kanjani impepho ngoba uwena kufanele ukuthi ushise impepho ingakho ke ulwazi silithatha silibeka la nayo lento yokwembula ingubo into nje eyisinto eyenziwa nje ngendlela yesintu. Uma umuntu enalo ulwazi uyakwazi ukuthi azenzele. Ngikunikileke lo lwazi lehloko yesinye sezihloko esenza ukuthi le ncwadi ibize kakhulu iyabiza ke le ncwadi. Ngiyacela nje abantu ukuthi athi mebuza iprice yale ncwadi angasho ukuthi iyabiza ngezingene eliphezulu kakhulu ishibhile isazokwenyuka bafowethu le price nje kuyiyona cha isazokwenyuka. Ukwembula ingubo bafowethu ngimchazelile ukuthi ingubo yembulwa kanjani nawe uyokwazi ukuthi uzenzele kini ngoba impumelelo futhi uyongifonela ungitshela ngoba sobe sisebenzisa ulwazi lwesintu sobe silandela indlela yesintu ungadlala abantu bekukhohlisa okuthi uma wembula ingubo kuyimpoqo ukuthi uye kumela kwendabuko cha nathi bendabuko sinephutha uma ukuthi sisho njalo. Umuntu mekwazi ukuthi azilungisele leyo nto ulwazi enalo ekhona umkhulu wakhe okwazi ukuyenza leyo nto asimdedele azenzele singagijimisa imali phambili nale kungafanele khona asihlabele phambili. Ukuqala umsamo nendlela abantu abadala hayi sengikhulume kakhulu ke ngalehloko nakwimbizo yethu ezoba khona lehloko sobe sikhulunywa impunga yesintu sinikwe yona impunga yesintu ukuthi ikhulume ngendlela abantu abadala nokuqala umsamo ngoba iningi loza kwethu masikhuluma ngendlela abantu abaningi amathongo abo aphila isilungu kakhulu manje akufanele ukuthi ke masizofundisa abantu ngokuqala umsamo nendlela abantu abadala bese kube ukuthi manje sibatshela izinto eziyimpucuko eziyisilungu. Kufanele ukuthi bafethu sifundisane nje indlela yesintu ukuthi mawuqala umsamo noma uzokwakha indlela abantu abadala uyakha kanjani. Kwimbizo ke bafethu imini yobechaza leyo ndaba yokuqala umsamo nendlela abantu abadala uzokhumbula ukuthi kunabantu abaningi kade bengakholelwa esintwini ngesizathu sokuthi mabekhula abazali babo babengakholelwa kwezinto zesintu nabo mhlawumbe uthola ukuthi babekade befakwe abazali babo enkolweni. Iningi labantu elingakholelwa esintwini selibuyela kwezinto zesintu hayi ngoba ukuthi lalikade lithanda ukulahla isintu kodwa indlela abakhula ngayo. Ingakho ngiyimpunga yesintu ngiloba le ncwadi ngoba kuba khona abantu othola ukuthi badlala ngabo bagcine bebenzisa izinto engezona izinto zabo zibhede kakhulu kunaqala ngesizathu sokuthi ulwazi abanalo. Kodwa la kwimpunga yesintu sikunikeza ulwazi oluzokwazi ukuthi likuqwashise ungathi uye kumela kwendabuko ufike manje usushisa impepho usiyofaka isiphandla khona. Nantu ulwazi bafowethu lubalekile. Ulwazi lukhiye wako konke. Lukhiye wako konke bafowethu ulwazi. Ukuqala umsamo nendlela abantu abadala nakwimbizo yethu sobe sichazwa yimina lehloko asihlabele phambili. Ukugcagcisa abantu abangasekho. Hayi. Lapha bafowethu sibachushisile abantu ngokugcagcisa abantu abangasekho.
ukuthi ukucacisa abantu abangasekho yini nani kufanele ukuthi yibheke ngaphambi kokuba bacacise, ngoba ungabacacisa abantu abangasekho nishone nonke kimi, ungashoni wena mhlawumbe ophume nalowo mbono, bangcwabe bonke. Kwesinye isikhathi ubacacise izinto zenu zilunge zihambe kahle, ukuze uthole futhi ungenzi into engeyona, ungagcini usuziqhatha nabantu bacacisayo. Yithole lencwadi ufunde ukuthi nini la ubacacisa khona, inini la ungabacacisi khona. Nakuba kuthiwa abazali bakho bahamba bengacacile, kodwa la behlala ndawonye, kodwa oyithole lencwadi ufunde, mhlambe kuzosa ngokunye, ngoba uma uzothatha kalula izinto uyogaxela ngempela. Lesihloko ke nasobafowethu sinohlonze kakhulu ukucacisa abantu abangasekho. Uma sihlabela phambili sibuke laphana futhi okujulile ngumswane, inyongo kanye negazi uma kugezwa. Kule ncwadi sichazile bafowethu ukuthi kungani kuzothathwa umswane, kungani kuzothathwa igazi, kungani kuzothathwa inyongo uma kugezwa. Lolo lwazi libalekile kakhulu ngoba abantu abaningi bayavuma ukuthi inyanga imthengise nje umswane, kuthi ushonele unini ithi thenga umswane uzogeza. Akuthole lencwadi ubone ukuthi ikuphi ukujula okukhona kumswane nenyongo negazi, nanokuthi lezo zinto akufanele ukuthi uzithenge, isiphi isizathu kulotshiwe la. Nabantwana bethu kubalekile bafowethu ukuthi lencwadi bayithole. Inohlonze kakhulu bafowethu, inonile kakhulu. Ukucela nokubonga emathongweni. Hey, yabona abantu abaningi abasazi izinto, ikakhulukazi nje ababelaphi bendabuko, ayi abasazi izinto. Ningixolele belaphi bendabuko, niyazi vele nani ukuthi ngiqinisile izinto enizenzisa abantu. Ayi uyazi mina makufika umuntu emphelandaba edinga igobongo, angithi ngizomenzela, ngiyamtshela ukuthi ukuhamba uye kumelaphi wendabuko uzokwenzela igobongo. Ofuna ukubethela, angithi ngizombethelela, ngimdlulisela phambili ngesizathu sokuthi umsebenzi wamakhehla ngiyawuhlonipha, nalowo muntu ngiyamhlonipha. Angikwazi ukwenzisa umuntu into engazi kahle ukuthi angiyazi. Ukuba umelaphi wendabuko akusho ukuthi uyasazi izinto. Nabantu kubalekile ukuthi bakwazi lo ukuthi ukuba umelaphi wendabuko akusho ukuthi uyasazi izinto. Isintu asiwona umuthi. Ukhona umuntu othola ukuthi uyinyanga nje, wazi umuthi, kwazi ukugaya umuthi alapha abantu izifo nalezo zinto lezi zilapha kuphela. Manje kufanele ukuthi wena melaphi wendabuko uma kufike umuntu odinga ukwenza isiko elithile, usuyambamba wena manje, uyamchazela manje into ezomqhatha, mtshele ukuthi akahamba kubantu abanolwazi lwesintu. Ungamenzisi umuntu into ezomqhatha, umyalelo umuntu ukuthi akahamba okwenza umsebenzi kubo ukuthi nokuthi nokuthi, kodwa awujulile lapho. Nani babukeli bempunga yesintu TV, kubalekile ukuthi izinto ezinjalo niziqaphele, okuthi akuyona yonke into oyithola kwimpunga yesintu. Kwimpunga yesintu uyothola isintu nayo yonke into ethinta umsamo. Kukhona ke nokunye ngeke ngize ngikubalule la oyokuthola mesusula emphelandaba. Kanjalo nakumuntu oyinyanga, akusho ukuthi uma uyinyanga sewazi isintu, cha, wazi umuthi lo muntu. Yebo bakhona nabanye othola bayasazi isintu, kodwa akubona bonke. Yilapho lekufanele ukuthi uyiqaphele khona. Nako nje lakufanele ukuthi uyiqaphele khona. Ngoba manje mokuzwa abantu abaningi uza umuntu ethi hayi akubonge ethongweni. Mobonge ethongweni uthi sewanele. Uyobabona ke abantu ke lapho ke bephawula ke kwenkulumo yomuntu osho njalo. Ukuthi ungabolinga ubonge ethongweni, mawuthi uyabonga ethongweni uzibhedisela izinto, uyobezwa becomment bethi hayi kona ngempela uqinisile mawubonga uthi sewanele uzophela umsebenzi, usibanibani wabonga umsebenzi waphela. Funda indlela yesintu zozo ukuthi lo maziyo wabonga umsebenzi waphela, ikuphi lo wayebhede khona. Awukwazi ukuthi ungathi akubongwa umuntu osho njalo omazi ukuthi vele isinto akasazi,
awukwazi ukuthi ukubonga kuyinto enhle kangaka bese kuthiwa kwenziwa. Hayi bafuna singafaka abantu ehlathini. Asingafaka abantu ehlathini. Mina ngike ngabambeka mina. Kanti ngithi kwathi ngqi. Hayi. Kwathiwa ubongwe nomfana. Ngabonga. Kodwa lokho akuzange kuze kuzivala izinto zami. Ngenkathi ngibonga ngazi ngabonga ngisho umntwana amathonga ayengiphela. Kodwa ulanyiwe. Yindaba abantu abadala bengashongo ukuthi ngoba wabonga ukuthi uyabonga nengane asise ukunika enye. Banginike enye intombi efana nami. Basazonginika futhi ngoba ziseza nezinye ingane izoba u12 sezizonke. Lento nje bafowethu ukuthi akubongwe ethongweni ngoba umlaleli umuntu osho njalo lo muntu osho njalo akasazi isintu lo muntu osho njalo angikhathani noma ngabe mhlambe kusho bani kusho mhlambe umlaba noma kusho uphewa noma kusho ubhovungana noma kusho unhlanzi hayi okwazi ukuthi akasazi isintu uma kwathi nje akubongwe ethongweni okwazi ukuthi nje akasazi isintu kusho ukuthi kusafuna ngisebenze nami ngiyimpunga yesintu akasazi isintu lo muntu angikhathani noma ngabe ubani noma ngabe woza kwethu kusho lo muntu akasazi isintu kodwa koza kwethu ke vele mina nginiphathela equality ngeke bakusho lokho ngoba isintu basiqonda isintu futhi phambi kwabo khona impunga yesintu manje akulula ukuphambuka nokubhimba bese kuzoba ukugezwa komuntu ohambe ngengozi ayilencwadi bafowethu ngeke lencwadi ngeke bafowethu inohlonze kakhulu ukugezwa komuntu ohambe ngengozi abantu abaningi banolwazi lokuthi ingozi yila umuntu eginqike khona ngemoto yila umuntu mhlambe edutshulwe khona wafika enye insizwa la mayifika lensizwa la imphelandaba amasixoxa amakhehla sethi hayi kunomuntu kubo lo owahamba ngengozi yamanzi wemuka namanzi sichazile la ukuthi ingozi yini angeke ngize ngande ukuthi ingozi yini kodwa uma ufuna ukwazi ukuthi ingozi yini nanokuthi umkhokha uvalwa kanjani uzokuthola la kuzoba indlela engcono yokukhuluma empepheni uyazi umuntu umfowethu uma ekhuluma empepheni khona umuntu othola ukuthi mezokhuluma empepheni abantu abadala ubona ukuthi la bavele basukuma la baphuma ngoba lenkulumo lena ikhuluma yayikho lento oyibuka yabona ibaleke kabi inkulumo baleke kabi inkulumo khona insizwa mina esake sabangana intombi lensizwa le yayinsizwa igqoka kahle ngisafunda la eDUT mina ke eDUT ngangijwayele ukugqoka kakhulu imbleselo thothi ngizigqokela inqabulela mhlambe nomqhele uyabona lensizwa lena manje yona iza ngegugu lokuthi igqoka impahla zophawu olubizayo mayifika entombini kodwa manje ifika ibhude ingakwazi ukubeka inkulumo mangifika mina ngithi inkosazana emhlophe ngiyibize ngesibongo intombi ngiyithakazele ngiyishaye wonke amalungu omzimba ikhohle indaba imali lo ayikhulumi phela imali nengubo sikhuluma ngawudla umhlanganiso ngumshana wako ufuze fulela awusuka amadoda umuthi wentombi ezithi zingabuka kuhluma ihlahla sothando ngaphakathi enhlizweni ixege isimilo maqede sikhohla amasokazi ngawudla umhlanganiso ngesizathu sokuthi ulimi lwami lusokekile emakhaya nje sasihamba soqamela soshela intombi ulimi lami luyijwayele lento yokukhuluma nentombi ukuthi intombi uma ukhuluma nayo uyazehlisa wena uyinike inhlonipho ngoba phela usukuncenga uthando kuyo manje lensizwa ifika onenkwankwaze ingakho sithe asifundise indlela engcono yokukhuluma empepheni ngoba futhi ukukhuluma nokubeka inkulumo kubalekile ngempela uyazi khona umuntu okathi uma ekhuluma emsamo vele ubone ukuthi hayi khona abezwanga lutho abantu abadala la futhi bavele basukuma bahamba bathi asizwa lento esiyitshelwe lo muntu manje ke laba fowethu sichazelile ukuthi iyiphi indlela engcono ongabeka ngayo inkulumo empepheni bese sazobuka ukubaluleka kweladi
nokwenziwa kwalo. Siphinde sakuchazela ukuthi inini la ulenza khona entabeni, inini la ulenza khona olwandle. Onjani umuntu ekufanele ukwenza iladi entabeni, onjani ekufanele ulenze olwandle, isiphi isizathu sokwenziwa kweladi olwandle nasentabeni. Uzokhumbula ukuthi wena kade usindisiwe wena, hayi ngoba naku ukuthi abantu abadala mhlambe kade bethuka, kodwa indlela okhule ngayo nawe awuzenzi. Kodwa izinto zesintu seziyakudinga. Na indlela yesintu izokuchazela ukuthi esimene esifana naleso wenza njani. Uma kushoniwe nako kwenziwayo. Ayibafowethu abonakala esihloko lesi yesinye sezihloko esinohlonze kakhulu ukuthi uma kushoniwe nakho kwenziwayo. Ayindlela yesintu bafowethu ayihleki into engahlekisi. La sikhuluma nje iqiniso bafowethu linjengoba linjalo. Abantu siyabachushisa kwezinye zezinto othola ukuthi ziyabalimaza. Kukhona umntwana bandla ufundile wagogoda waqeda. Kodwa izinto azilungi. Babengenalo ulwazi lokuthi makushoniwe kwenziwani. Egcekeni lakini awunalo ulwazi lokuthi makushoniwe yini enziwayo yini elindelekile. Emzini umuntu la uyobakhalisa khona yini elindelekile kuwena ngenkathi uhamba uyakubakhalisa emzini umuntu. Wathi mawufika wena wafika wayenza lento engenziwa. Ithongo lakho langcola lapho. Usabathe uyafesa lisebumnyameni. Usabathe uthi lisebumnyameni lafakwa uwe ngenkathi kade uhambile emncwabeni. Omunye umuntu ukuthola ukuthi phakathi komuzi bashisa impepho engcolile. Mawufunda lencwadi indlela yesintu izokutshela ukuthi nini la impepho ingcole khona. Ngoba kuyenzeka uthola ukuthi niyayenza imisebenzi kodwa manje aniphuphi ngisho ukuphupha emva kwalokho. Impendulo niziboni. Imphumela niyiboni. Kanti isizathu impepho eniyishisayo ingcolile. Ayithola indlela yesintu uzokuthola lokho ukuthi mayingcolileke senza njani ukuze ikwazi ukuthi igezeke. Senza njani ukuze igezeke. Lesihloko sithi uma kushoniwe nakho kwenziwayo. Yibalekile bafowethu kakhulu leyo nto ngoba enkathini esiphila kuyo kuyashonwa kakhulu. Kanti abantu into eyinkinga sebefundile abantu. Bafundile abantu angathi bona bodwa bafundile. Kanti baningi abantu abafundile. Imfundo akuyona into ekufanele ukuthi bafowethu siyibeke phambili. Bese sinyathela isintu ngayo. Ngoba kuwena wedwa ufundile. Ngoba uzosebenzisa imfundo kakhulu ukuthi hayi ayikho leyo nto ukhuluma izinto othola ukuthi azithintana nawe zithintana nolunye uhlanga. Uzolimala mawunjalo. Ukuvala umkhokha. Esinye sezihloko lesi ukuvala umkhokha. Kunabantu abake bakuxoxela ukuthi phakathi komuzi wasekhaya siphathwa izibhobo sonke. Umkhokha phela bafowethu akusho ukuthi kuba umkhokha ngoba naku kufa abantu. Kuyaba umkhokha kube ukuthi isifo nje simphatha nonke ekhaya, nonke ekhaya nje niphathwa indlebe nonke. Niphathwa ikhanda nonke ekhaya. Ngale kokuthi niyashona. Niphathwa ikhanda nonke. Ingane zale ekhaya zonke makuyathi 13 nje iyephuka umntombi bayathi 13 iyephuka umntombi. Umkhokha ukuvala umkhokha uthola ukuthi le ekhaya bonke abantu baginqa imoto bashona baginqa imoto bashona. Uvalwa kanjani lo mkhokha? Uyazi ukuthi nalapho futhi inyanga ayidingeki. Uma unalo ulwazi lwesintu ayidingeki inyanga. Ungayidinga futhi ngoba nazo zinawo amakhamba athile. Kodwa inyanga ayidingeki. Nalapha kulesa sihloko lesana sokugezwa komuntu ohambe ngengozi. Uyazi ukuthi inyanga ayidingeki. Kodwa yona izomelana nale nkulumo engiyisho ngoba kufanele ukuthi izothola le mali yale mithi ezokunikeza yona. Kodwa masikhuluma iqiniso ayidingeki inyanga. Into enikwazi ukuzenzela yona nina. Uzokuthola ukuthi kwenziwa kanjani. Yeba khona amakhubalo alekelelayo. Kodwa hayi ukuthi ayikho indlela yesintu
ekwenziwa ngayo. Ingakho phela silobele encwadi esihloko sithi indlela yesintu, ngoba kunezinto othola ukuthi siyazenza eziyimkhuba, kodwa thina sifisa ukuthi abantu sibafundise izinto ngendlela yesintu. Ukuvala umkhokha, ufunduzo ukuthi kuze uvala umkhokha yinani elindelekile, noma kuumuntu ozofika azokusiza ukwazi ukubona ukuthi le ndlela azokusiza ngayo iyiyona, ngoba kunezinto ekufanele ukuthi zibheke eqala uma uzovala umkhokha. Uvela ubiza umuntu ozongivala umkhokha, useyafika ke mhlawumbe sithi ubiza umelaphi wendabuko, useyafika wenza leyo nto uthi uvala umkhokha. Cha, kunezinto ezithile ekufanele ukuthi sizibuke eqala. Ukuzalwa wedwa kanti uyiwele, bashayile abantu abaningi lento. Thola ukuthi umuntu wazalwa yedwa kanti unomfowabo mhlawumbe udade wabo, uzele yedwa kanti uyiwele. Thola ukuthi umzali unengane, wazi ukuthi yona yodwa kanti iyiwele ingane yakhe. Thola ukuthi elinye iwele lapho uma bese bancane bese amahlwili. Uzosithola nesizathu esenza leyo nto ukuthi yini umuntu kade eyiwele, unine semkhulelwe bese oyedwa phuphume kuphilo yedwa azalwe. Uzothola ukuthi yini esukenza lowo mshophi. Mofunda indlela yesintu uzokuthola lokho, nokuthi kulungiswa kanjani uzokuthola futhi. Ukuzalwa wedwa kanti uyiwele. Bese sizoba nesihloko esithi ikhabo mama. Kunomuntu okathi umehambe yakohlola kuthiwe kufanele uhambe uye ekhabo mama wakho, uyokwenzela isalukwazi esiwukhokhokazi kuwena, esiwugogo wama wakho, ohlangothini lakomalume bakho. Usenzele okuthile, izinto zakho zobe sezilunga. Nebala umuntu asukuma ahambe aye komalume bakho afika kwenze lokho izinto zibe emnyama kakhulu kunaqala. Kanti le carbonina azitshela ukuthi icarbonina akulona icarbonina. Ingakho siyimpunga yesintu sithe asilibhali ikhabo mama, sibachazela abantu ukuthi ikhabo mama. Mawufuna ukulithola kahle ikhabo mama, ngoba kunabantu elibadidayo icarbonina, othola ukuthi usebenzisa icarbonina elingelona. Kodwa mawufunda la uzothola ukuthi yiziphi izinto ekufanele ukuthi uzibheke uma uwumuntu, ngoba ngake ngenza umfanekiso nje. Uthola ukuthi umama wathi umezalwa ugogo wamzala becacile, kodwa ngenkathi ecacile ugogo wathi ezosina lezovusa khona umuzi wasinevele ekhulelwe. Umama wazalwa ezalwa khona le ekhaya. Ngazi ukuthi mina nanti ikhabo mama, kanti umama kunemgudi kusafanele ilandele, kufanele ukuthi ngihlehliswe mina ngishoniswe emuva. Umama kufanele ahlehliswe, nami kufanele ngihlehliswe. Le khabo mama kulokuthiwa njalo hamba ekhabo mama wakho. Kukhulunywa ngalela khabo mama wakho ekuyike khabo mama wakho. Manje ingakho sithele lento siyilobe ukuze abantu bezokwazi ukufunda bese becaciseleka ngekhabo mama. Okunye makuthiwa hamba ekhabo mama kusho ukuthini lokho? Uzolibona kanjani ikhabo mama wakhe eliqondile? Sazoloba isihloko sokugcina esithi ukuthwasa. Hayi ngicela ukuthi ke lesi ngingasichazi, ngingasho lutho kusona. Uyobona encwadini indlela yesintu uma usufunda okuthi kuthiweni. Iyona ke bafowethu incwadi yethu le entsha, indlela yesintu, efundisa indlela yesintu nokwenza izinto ngendlela yesintu. Ulwazi bafowethu luyinto ebalekile kakhulu. Ukuba nolwazi kuyakuvikela ekutheni ungadlala abantu abamaqili abasebenza ngaphansi kwegama lokuthi basiza abantu kanti baqola abantu. Ngoba mawunolwazi uzokwazi ukubona ukuthi sekudlalwa ngami la, kodwa mawungenalo ulwazi akukho lulu ukubona ukuthi ke sekudlalwa ngawe. Ingakho ke ngiyimpunga yesintu ngohlala ngaso sonke isikhathi uma abantu kunezinto abaziphakamisayo noma kunenkinga ababhekana nazo, bese konke lokho ngikuthathe ngikushicilele phansi ukuze nanoma ngabe yinini noma ngabe impunga yesintu ayisekho
kodwa lolo lwazi lona lisale lube khona. Ngiyacela ke bafowethu ukuthi ke niweseke umsebenzi wamakhehla, umsebenzi wempunga yesintu, nizitholele wona, uzoba usizo kakhulu kunina. Uzokwazi bafowethu ukuthi ezinye zezinto ezifiliba emehlweni nizokwazi ukuthi nizibone ngendlela ekuyiyona. Nengane zethu sokwazi ukuthi sikwazi ukuzifundisa isintu ekuyiso. Zingathi ingane mazikhula zixakwa izinto zesintu nomsamo. Ingane manje siyagijima iyakothwala ithatha izigubu, yenza yonke lento ephambene namathongo nomsamo eyokwenza ukuthi impilo yayo igqilazeke, ingakwazi ukuthi iye phambili. Ulwazi bafowethu lunamandla kakhulu. Njengoba bengishilo ukuthi ke incwadi yethu le Indlela Yesintu uyayithola ngokushayela zona le number lezo lokuzibona zivela la escreenini. Uyayithola futhi nasezitolo zakwa Adams and Greeks. Uma useThekwini uyithola ku West Street, uphinde futhi uyithola eMphelandaba lapha ku West Walk. Nanti ikheli livela la ngezansi. Ikhona ke la sitholakala khona la uzokwazi ukuthi uma ufikile khona uyithole. Ungayinaki iprice yayo. Ulwazi eliphethe lunamandla kakhulu. Zikhona ke nezinye incwadi esihloko sithi sithini isintu, amava ahlabahlosile. Ikakhulukazi lezo ncwadi zombili ziyahambisana nale. Uzothi usafunda la kube khona into esingeke siyichaze kodwa sikutshela ukuthi uzoyithola kwincwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile, uzoyithola kwincwadi esihloko sithi sithini isintu. Ngesizathu sokuthi asifuni ezincwadini zethu sibhale into eyodwa. Ufunda amava ahlabahlosile uthola into uyayithola futhi kwindlela yesintu. Kunaloko esikwenzayo siyakutshela ukuthi mawufuna ukucaciseleka kabanzi ngaloko esesikuthintile, funda incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile noma ethi sithini isintu. Bengizobakhuthaza abantu ukuthi bangahehwa kakhulu izihloko bese umuntu afune ukuthatha yona le engenayo incwadi esihloko sithi amava ahlabahlosile nethi sithini isintu. Ngifisa ukuthi aqale ngazo kuqala ukuze le izoba mnandi kakhulu uma esenazo lezi ezinye okanye kuvela uzithathe zonke. Asibonge kakhulu ke babukeli bempunga yesintu TV. Siyacela ukuthi umfanekiso oqosheni uthathe nodlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.